Yebo. Hayi injalo inganzetho ngiphola zamafikosana. Shisha samavula avanzini madoda. Numzana amanzi ngqinyeshi. Dubula madulani into zazenyonyanga le lapha ekhaya. Gobe kwakho ngenakho bela ngobafa. So zabe khona. Yey. Kanyama mhlawumbe indoda iphinde yaningi. Makwenza kwenzeka. Umlomo ongathi simanga. Shando wanda bomthenga komfanzi thenga amahlahla. Shando ongakanani. Nasentendeni isandla. Ngiyenela. Naso thini lomkhondo ngihlala ngithi cha baba. Yebo, yona impela ke indoda lihamba kancane. Kancane. Uma sengifikile ngivala ngehemi emzini yamanye amadoda. Ixuba elihle, indoda emgidagida. Yebo, hayi injalo ayijiki uma isinje. Right. Yeah. Beautiful conversation we had yesterday. Session. Regarding lento of marrying correctly. Right? Sharp. I'm just going to dive into that again, kancane. Yazi, sometimes kunabantu who go through challenges where sharp uzwane nomuntu mhlawumbe nishade. Mase nishadile bese you realize ukuthi wena you are a bit higher in terms of spirituality, or rather let's talk about isiphiwo sakho, or asithi wena unesiphiwo. Kuyakwenzeka uthola ukuthi wena unesiphiwo unkosikazi okanye umyeni akanalutho. Phinde kwenzeke futhi ukuthi nobabili ninazo iphiwo. Ayizwa lonto? It happens a lot to people that are spiritually inclined. Happens a lot ngoba ugcina uthola umuntu ofana nawe exactly. Onenkani njenga nawe. Wonke izinto ozenzayo in your own way. Then there are challenges people get where asithi mhlambe unkosikazi kumele unike umyeni ama messages aphuma kubani bakubo. Uyayibona leyo nto? Qala umuntu. Hey mina indoda la ngizokawe. Washo wacima. Nano wale washacima wavutha yonke leyo nto. Meanwhile lento ishoyo into ebalekile ezosiza ngisho naye okanye umndeni. Vice versa. Where the husband has the gift as well and the nkosikazi doesn't, or doesn't even understand. Some women are not even willing to understand ukuthi wena uphila kanje. Because abanye abantu, they want the wedding day and not the actual marriage. Ayangizwa. Abanye abantu bafuna ukubukwa. Hawazwa umuhle umshado wakho. Nani, but they are not fully into the actual marriage. Right? But that's a topic for another day. Fine, now I'm telling you what's nje kumele senze nani bese kuvele kuvula ke. Kuvuka ingxabano ezinkulu ke la ekhaya manje. Akasakwazi ukwenza lezinto. Big problems seziyenzeka. Hayi imali ayisabonwa ini kanjani. Big problems nani. These things they happen, right? So I dived into this episode for a reason. Because kubalekile bafethu understand the situation you're at. I always say, mangathiwa usuyafika seniyafika manje ninenkinga. Oh, anayo inkinga. But not everybody unenkinga. Niyafika. The first thing we deal with is the situation. Deal with the situation. Once you fix the problem, then usungakhuluma indaba zokuthi hayi ngoba sesibonile ukuthi sesisolvile leya. Hayi sesilungisa wena ke nkosikazi noma silungisa wena ke myeni. Hayi ukuze ke ningaphinde nibe nento enje nakanje or whatever the case may be. So bafethu, it's extremely important to understand these types of things because abanye abantu bablockekile izinto zabo ngenxa yabantu abazwana nabo.